bathi abantu mangabe ngiyelo ngoba khona yabona lana bakithi ngiyacela ngisilekelelane ezinye izinto akuzona uyabona uma ungakayazi i-account number yakho yasebank ngekhanda we are not one of us uma ungayazi i-cellphone number yakho usathi uma ukhuluma nomuntu uthi awuniki inamba yakho athi yona le ngithi ithini athi ayiveli lapho ngithi ngeke uthi ngithi ithini akayazi uzobe sengisendela my number ngithi mina why are you sending my number ngoba manje ufuna mina ngize ngivule la about my number la ngizothola akayazi if ungayazi account number yakho i-cellphone number yakho obvious ID number yakho uyazi. Those are the fundamentals okufuna uyazazi as a human being. Izinto lezofuna uyazazi as a human being. Wena wazi into ezingenamsebenzi ukuthi Black Friday yinini. Lento ongazidingi kahle. Kwazi ama card point uthi usuna point abangaka ekhadini le discounted card lase supermarket. Yonto yaziyo leyo. Iyona nje into yaziyo leyo. Bakithi ngeke. Enye into kuyafuna ukuthi lento uyitshelwe nje kahle nje kunganakelwe. Utshelo nje kahle nje unganakelwe. Ngoba manje uma uzotshela umuntu wakini uzothwena uyakudelela ngoba ufuna mina ngiyedwa wakini ke kubamba ngoline omhlophe ukuthi awukhanye. Have your number la ekhanda. Have your number la ekhanda. Uyazi mina njengomuntu odominant ayibo njalo koyisidom. Theme ngifika kwenye indawo yabo. Ngithi ngizofaka iCV. Ithi security hayi ama-CV azafaka online. Yazi ukuthi ngenza njani? Ngabuza ukuthi hawu bonke labantu abafaka ama-CV bafinyela online. Lathi wena hamba mase uzodlala la. Sana theme ngiphume nawo nakho line wethelefoni athathe iV igaxa lapho. Wathi wenza nathi ngigaxa iCV uthe phela ama-CV afaka online. Yeah. Ngibone lapho ukuthi uba dominant kuyinto enjani.